Ngemuva kokushaya amagoli amabili bedlala neKaizer Chiefs, uBradley Grobler ukuvumile ukuthi kube umuzwa owanelisayo ukushaya igoli ebhekene neqembu lake lamlahla. Lo mdlali osemkantshubomvu oqokwe njengomdlali ovelele usize iSekhukhune United ibhaxabula iKaizer Chiefs ngo-3-1 emdlalweni weBetway Premiership eFNB Stadium. uGrobler ushaye amagoli amabili wanikeza nomsizi ngesikhathi iqembu lakhe lihlula amakhosi okokuqala ngqa kule sizini. Ngemuva kwalo mdlalo, lo mdlalo oneminyaka engu-37 ubudala uzwakalisa ukuthi kumphathe kahle ukuthola igoli eqenjini lake lamlahla eminyakeni edlule. Wachaza ukuthi akananxa neqembu ngokwalo, kodwa ukuthi kube umuzwa omnandi ukushaya igoli ngokumelene neqembu. Eminyakeni embalwa edlule elalimtshele ukuthi usemdala futhi usedlule isikhathi, okuwukuthi usegugile. Le win inyuse iSekhukhune esicongweni seBetway Premiership ngamaphuzu angu-16 ngemuva kwemidlalo eyisithupha. Idlula iMamelodi Sundowns ngamaphuzu amabili. uGrobler uthe iqembu lifuna ukulwela isicoco seligi kule sizini. Ukholwa ukuthi ukunqoba iShift kube umdlalo omqoko ozokwenza abanye balithathele phezulu iqembu lakhe njengemamelodi Sundowns neOrlando Pirates, nakuba ebalule ukuthi abafuni ukuzifakela ingcindezi. uGrobler ubize ukuwina njengestebhisi esikhulu ohambeni lwabo lokulwela isicoco seligi. iSekhukhune United izobhekana neGolden Arrows emdlalweni wayo olandelayo weligi ngoMgqibelo ePeter Mokaba Stadium.